khona abafundisi bamanga impunga ngayishikelela phansi. Sanibona impunga yesintu le ingwe ehamba namabhubesi umlanjwana wakofuze fulele omashiya mahle engathi azoshumayela. Abantu abaningi ke bafowethu kunenkulumo abake bayikhulume mabekhuluma ngengane ewumlanjwana, ingane ezalwa intombazana phakathi kwecele. Uyabona into ehlala ngaso sonke isikhathi yenza ukuthi ngikucacise mina ukuthi ngumlanjwana wakwaNgcobo. Kunabantu abaningi engibelaphayo ukuze bakwazi ukwelulama kulokugula okubaphethe, ngoba abantu abaningi uthola ukuthi balalela izinkulumo zabantu abangakhulile ngokomqondo. Uma sebezilalele lezo nkulumo bese ziyabashaya ngaphakathi, bazenyeze ngokuba kwabo imlanjwana, bazenyeze ngokukhula kwabo egcekeni lomuzwa komalume babo, bazenyeze ngokuba zingane zogogo noMkhulu. Bese emva kwaloko bathatha isinqumo sokuthi bafuna izibongo zoyise babo, kodwa bengabazi oyise babo. Uzokhumbula ukuthi ingane kuzimazi uyise ukhonjiswa omalume bakhe ukuthi nangu baba wakho. Ngenkathi ubaba wakhe sefikile egcekeni lomuzwa komalume, wazokhuluma nabakomalume, kuzokhulunywa ingxoxo zokuhlenga. Bese omalume bathatha imbuzi baye emsamo, bafike babike ukuthi ubaba walengane usefikile. Saxoxa naye, sesiyamthatha ke manje umntwana siyamkhipha simusa kubo. Siyacela ke kunina bale ekhaya ukuthi umntwana nihambe naye, izinhlanhla zonke nimphathele zona lo mntwana zimembathe noma esekubo. Uma kukhona okuthile umntwana kudinga uyokwazi ukubuya ezele ekhaya. Abantu abaningi ubezwa bekhuluma bethi ingane ezalwa intombazane ingane leyo eyichilo, ingane leyo eyihlazo, ingane leyo eyizibi. Ayibese ngivele ngibone ukuthi hey lo muntu ihlathi. Noma ngabe ubani wakwamuzwe ekhuluma kanjalo, okwazi ukuthi ihlathi leli lisuke likhuluma elithi ingane ezalwa intombazane, umlanjwana yizibi. Okwazi ukuthi ihlathi lelo. Noma ngabe yipi ingane esuke izelwe, ayilona ichilo, ayilona icala, ayilona ihlazo. Noma ngabe yipi, noma ngabe izaleke ngayiphi indlela, kodwa yona ingane ayinawo ugcobo. Kodwa isenzo esisuke senziwe abazali sona esiba yichilo. Hayi ukuthi ingane ephilayo, ingane ezelwe ekuvuma abantu abadala ukuthi bekhona, iyazalwa. Baphinda abantu abadala bayembatha bese sizoyibiza ngehlazo. Kodwa isenzo esenziwe owesifazane nowesilisa ukuthi bamithisane bengaganene ukuba indoda nomfazi, iyona ke into leyo eyichilo. Zinsizwa zakithi, kubalekile ukuthi uma uyinsizwa uzalisile kumele wazi ukuthi unecala. Lo muntu wesifazane njengoba nje ethukwa kubo, wazi ukuthi uthukwa ngenxa yakho. Wazi futhi ukuthi noma usufika kwelamathongo, abantu abadala bofike bakubophe, abantu abadala bawufike bakugwebe. Ngike ngithukeke mina uma ngizwa umuntu ethi ingane ezalwa intombazane iyichilo. Iyichilo kanjani ingane ezalwa intombazane? Iyizibi kanjani ingane ezalwa intombazane? Yini eyenza ukuthi ingane ezalwa intombazane phakathi komuzi bese benenhlanhla eziningi ezinikezwa yithongo la komalume bayo? Bese kuzothi ingane ezizalwa abafana bale ekhaya, uthola ukuthi zona inhlanhla asinayo ngaphezulu kwale ngane ezalwa intombazane. Yindaba phona ithi nina iyizibi lengane kodwa ithongo lale ekhaya liyithanda kangaka. Liyithandelani kangaka le thongo lale ekhaya uma kuwukuthi iyizibi? Izibi kanti into enhle yini? Izibi kanti into ekufanele ukuthi siyiqoqele endlini yini noma into ekufuna siyichithele ngaphandle? Kungani ithongo lale ekhaya lingayichithi lengane ukuthi ayigodukiye kubo ngoba le ekhaya iyizibi? Kungani linikeze inhlanhla? Kungani ithongo lale ekhaya likhanyisele livulele into zayo uma kuwukuthi lengane iyizibi? Yindaba ithongo lakhona liyithande kangaka, libe intandokazi kangaka kulona. Yindaba
oyibheka lapho ukuthi labo bantu abakhuluma leyo nto abantu imiqondo yabo engakhulile, abantu abasebancane, abantu abakhuluma ubuhlathi. Uthola ukuthi ingane zizalwa abafowabo kantombazane yale ekhaya ayizona zidonsa kanzima, kodwa ingane ezalwa intombazane le ekhaya uthola ukuthi into zawo zihamba kahle, ziyakhanya. La ike yathinta khona kuyaqhuma. Uyazi kwenziwa yini? Ingoba incele ibele lengane yale ekhaya naye yancela ibele lamakoti ogane le ekhaya. Njengoba lengane lenizalwa le ekhaya inenkaba yale ekhaya, nale ngane yayo nayo futhi inenkaba yale ekhaya. Iyona ke into eyenza ukuthi izalukwazi zale ekhaya ziyithande, zikwazi ukuthi ziyikhanyisele. Wena wedwa oyibiza ngechilo, kodwa ithongo alibizi ngechilo. Ithongo lona liyithatha njengengane eyisibusiso, yingakho likwazi ukuthi liyikhanyisele. Ngifuna ningizwe kahle nina besilo. Angisho ukuthi ngiyimpunga yesintu ngikhuthaza ukuthi abantu abazalele ekhaya, kodwa ngilungisa inkinga abantu abayikhulumayo ukuthi uma ingane yentombazane izalele ekhaya, leyo ngane leyo iyichilo, leyo ngane leyo iyihlazo. Ingane ayilona ihlazo, ingane ayilona ichilo, kodwa isenze suke senziwe intombazane ngokuzalela ekhaya isona esiyihlazo, ngoba kusuke kungafanele ukuthi izalele ekhaya, kusuke kufanele ukuthi igane bese ihamba iyokwazi ukuthi kithola abantwana emzini eganele kuona. Kodwa abantu abaningi bayikhuluma lento, ukuyikhuluma kwabo bayikhuluma kahle. Kubalekile ukuthi bayicacise, ingakho nami ngiyicacisa ukuthi isenze sisuke senziwa abazali siyicala, hayi ukuthi ingane iyicala. Ubufakazi baloko ukuthi ithongo labo kamalume bengane esuke izelwe intombazane layithanda igugu kakhulu, layikhanyisela. Akekho umuntu ozalwayo emhlabeni uthola ukuthi ukuzalwa kwakhe bekungafanele ukuthi azalwe. Wonke umuntu umezalwa emhlabeni kusuke kukhona inhloso ethile. Makufika ikhehla kumina ngelinye ilanga, likhuluma into ejulile. Ngelinye ilanga ngahamba ngaya kithi, ngihambisa abantwana nomakoti. Angani mina ngumlanjwana, njengoba ngumlanjwana ngiganwe komalume mina, ngiganiwe mina. Ukuganwa kwami kwafika isalukwazi sakomalume, sangikhombisa umakoti sathi uthatha le ntombi ngoba nganginentombi eziningi vele ngithi zazu8 intombi enganginazo. Ngoba ukwazi ukuthi uma uyinsizwa uzoganwa ube nentombi eyodwa, uboneni le yini le oyibonile ukuthi lo muntu uzoba umkakho. Mina zaziningi intombi, kwafika isalukwazi esizala umama, intombi yasematolweni yathi nayo intombi kufanele ukuthi uyithathe. Ithongo lakomalume labe selingipha amandla, ngalobola futhi kalula nje, ngalobola nje ngaqeda zawushaya, ziwushayela khona komalume. Uyangizwa? Yithongo lakomalume. Mina ngingane umlanjwana, kodwa liyakwazi ukuthi lingikhanyisele ukuthi ngithatha umfazi ngimlethe la egcekeni lawo, ngoba mina ngingane kaGogo noMkhulu. Ngithe mase sengicacele kwabe sekufika ikhehla lakithi kaMbanjwa. Makufika ikhehla lakithi laMbanjwa labe selithi ubothi mfana mhla usuba nabantwana, laqale lancoma lathi wenza into enhle waganelwa komalume bakho. Ubothi ke mhla usunabantwana wofika le ekhaya abantwana sizobabona. Nangempela makhamba isikhathi wabakhona uMafungwasi, wabeselanya uMafungwasi, ngangaye ekhaya. Kuthe kusuka umfowethu wabeba namaphupho, wathi mfowethu ngikuphuphe usekhaya nomakoti negenge. Ngase ngithi mina mfowethu ikhehla lake lasho ukuthi uma sekukhona abantwana angofika ngibalethe bazobabona. Ngase ngithatha isinqumo sokuthi ngihambe ngiye kithi, ngabika ekhaya. Kwashisa impepho labikelwe ithongo ukuthi ngosuku oluthile sizohamba siye ekhaya, nakuba sizosukela ngasedolobheni, kodwa sicela nazo ukuthi ngosuku oluthile sobe siye ekhaya kithi kaMbanjwa. Ngihambisa abantwana nomakoti ukuba bayobabona. Kukhona ikhehla lasekhaya elathi mhla kwakhona abantwana angofika nabo bazobabona. Nebala sasuka sahamba saya ekhaya. Masifike ekhaya, sathi masifike ekhaya ubaba wabika ukuthi naba abantwana. Thatha inkukhu nje wabikela abantu abadala ukuthi mkhulu wenako wathi umfana bofika, nangu kusefikile. Sahlala nje kwamnandi kakhulu, kwamnandi nje kakhulu. Ubaba kwakhona amazwi awakhulumayo ubaba ukuthi kuzofanele aqedele izinto. Yabona le nkulumo ngiyikhuluma ngoba ngifuna ukuphilisa nawe wena osanomqondo wokuthi ukuzalelwa komalume kuyiphutha. Wayikhuluma ubaba lento wathi akuzofuna ukuthi ngenze zonke izinto
komalume bakho. Ayinami ngavuma ngathi hayi ngayinto enhle leyo khathini. Sabe sesisuka sesihamba. Uyabona ngikutshela ukuthi wathi ikhuluma lento ethi uzozama ukuthi akakhulume nomama ukuthi kukhulumeka kanjani nomalume kufikeka kanjani yonke leyo nto. Ngikutshela ukuthi kwadlula insuku ezimbili. Ngathi mangilele ebusuku ngaba nesibonakaliso. Mangiba nesibonakaliso, ngifuna ungizwe kahle. Omalume bami banginikeza ihembe khona omalumeka ababili abakhona ekuyibona nje esingathi abantu abasiphethe ekuyibona abadala nesibika kubona izinto eziningi. Banginikeza ihembe omalume laba. Lisha lehembe bangigqokisa. Omunye walifaka kule ngalo, omunye walifaka kule ngalo babe sebelifasa ihembe elihle. Ngalibona nami ukuthi liyangifanela lehembe. Kuthe kusuka kusenjalo beqeda kumgqokisa lehembe. Kwabe seqhamuka abafowethu bakambanjwa beza neno beza la sikhona. Bathema bezo abafowethu, bathema beza abafowethu omalume bavele bacosha amatshe. Bajijela abafowethu babashaya ngalamatshe babaxosha. Babaleka abafowethu babaxosha. Mangiphapha mangithi hayibo. Yini yona le? Kuthemva kwensuku ezimbili ngabe sengiphuphe elinye ikhehla la khona kaNgcobo komalume. Le khehla lifana nomunye umalume kodwa linomzimba womunye umalume. Bona bobabili laba ababekade bengigqokisa ihembe. Mangingena endlini lekhehla leli lithatha inyongo la ngithela lekhehla lathi khotha ngakhotha lathi gcoba ngagcoba labe selithi lekhehla umfana wami wena namhlanje ngiyaqinisa. Umfana wami wena mangiphaphama uma ngibuza umama ngalekhehla ngilichaza uma uthi uMkhulu wakhe okukhokho kumina. Nina ke nithini nina? Uyabona kuningi engabe ngiyaxoxa kodwa ngiqonde ukuvula wena amehlo ukuthi ukufika komuntu emhlabeni kusuke kukhona isizathu esikhona. Uyabona mina njengoba ngumlanjwana wakaNgcobo, umama ongizalayo uMafungwase. Njengoba uMafungwase uMkhulu nentombi zodwa zinhlanu. Nangempela mangikhula kwenzeka zonke lezigameko ezenzakalayo ngiyazithatha mina ngizisa kithi ngilandela isibongo sika baba kodwa ithongo la komalume bami la ngibiza lathi buya mfana wena owethu ngoba mina isivumelwane kwakuvunyelene ngaso kwelamathonga angisazi. Namhlanje umdumo uMkhulu wami njengoba enezingane zamantombazana uzokhumbula ukuthi indoda emhlabeni uma kwenzeka iganwa yakhumuzi lowo muzi kusuke kungewona wayo kodwa lowo muzi ubizwe egameni likayise. Njengoba umdumo wayenamantombazana namhlanje umdumo unawo umuzi ngoba mina njengoba ngazalelwe ekhaya ngingane yakho umdumo njengingane kaGogo noMkhulu umdumo namhlanje umuzi unawo. Hayi angawageqa amagula ngoba ngemuke kodwa ezinye zezinto bafowethu zijulile kakhulu. Zijulile kakhulu bafowethu ezinye izinto. Zitholeleke incwadi esizilobayo. Awuthole indlela yesintu khona uzezwa ngokuzalwa nokuzaleka komuntu ukuthi kunemfihlakalo ejulile kakhulu. Uyithole nencwadi esihloko sithi sithini isintu. Incwadi ke bafowethu esihloko sithi sithini isintu. Kunezinto esizi-edile kuyona. Kunezinto esizi-edile kuyona. Kodwa ikazutholakala njengamanje ngoba isa edithwa njengamanje kukhona abantu abasa-proofreader laba basilekelela isa edithwa njengamanje ngoba kunezinto esizi-edile abantu ngenkathi beba nemibuzo befunda incwadi sibaphendula sithatha lezo zinto abasibuza ngazo sizozi-eda encwadini sizofaka ulwazi oluningi kunaqala sizo-eda ulwazi oluningi kunaqala ukuze abantu mabeyifunda leyo mbuzo babe nayo abanye abazoyifunda bangasakwazi ukuthi babe nayo. Uma sesiqedile lokho kule ncwadi ethi sithini isintu nasencwadini yethu amavahla abahlosile nakhona sizokwenza futhi okufanayo nakuyona sizokwenza okufanayo futhi sizophinda nakhona sibuke yonke imibuzo abantu abayibuzayo ukuthi umuntu ngasala la ngicacisele kangala bese siphinde futhi siyalungisa siede lokho umuntu awayekade kubuza ukuze abantu bakwazi ukuthi bacaciseleke. Engisho ukuthi ke bafowethu incwadi sithini isintu ezizoba khona njengamanje zizobe sezithe ukufakwa izinto ezithile ezazikade zingekho abantu ababe nemibuzo kuzona. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi siqhubeke njalo subscribe ku channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV. Suthatha umfanekiso oqoshe sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.
Hayi wethongo lami mina sengaze ngife mina hayi